With the prayer. Sizoqala ngezwi lomkhuleko. Holy God, we thank you to be with us. We thank you also for the message that you have given us since 1989. We also thank you for the Midnight Cry message. We thank you for all the speakers that you have given us, that they have taught us. We pray that you will enlighten more our understanding, and also that we act upon the light that you have given us. We praise you and we thank you in a special way. In the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Amen. All right, as I'm about to start my presentation. Njengoba sizoqala ke ngesifundo sethu. We have heard different teachers explaining clearly the development of Sunday law. Sinothisha abachaza kahle ukukhula komlayezo we-Sunday law. As well as Revelation 17. Kanye nesambulo uchapter 17. So sometimes it is shaking to present after many speakers have presented. Kwezinye izikhathi ke kuyesabisa ukuletha isifundo emva kokuba sekulethwe izifundo ezinamandla kangaka. Because they presented and they've taken to what you were preparing. Ngoba kuyaye kulethwe izifundo bese bagcina bethatha nalokho uthi ukuphethe emgodleni. So it is always frightening and we always shake. Ezikhathini eziningi kuba inselelo. But we thank God through all the speakers, especially the women's that have presented. Nakuba kunjalo siyambonga kakhulu uNkulunkulu ikakhulukazi ngabesifazane ngale ifundo eseyilethwe ngaphambi kwethu. Because it shows us that the privilege that God has given us, we are using it perfectly and thoroughly. Ngoba kuyabonisa ukuthi leli thuba elingandele umuntu uNkulunkulu asiphe lona siyalibambisisa futhi siyalisebenzisa. So it is important to use methodology in order to understand Sunday law in our history. Ngakho kubalulekile ukuthi siqonde indlela esitolika ngayo izwi likaNkulunkulu ukuze siqonde kahle umlayezo weSunday law ngesikhathi sethu. As we are influenced by Adventist understanding of the kingdom of Bible prophecy as well as Ellen White writing. Ngoba sazi ukuthi engqondweni zethu sigcwele imfundiso zama-Adventist kanye nembhalo yomprofeti Ellen White. Yeah, of course our conclusion is biased based on the great controversy. Indlela ke esitolika ngayo noma isiphethe esingasenza singaba nakho ukuchema. Ikakhulukazi uma ucabanga nge-Great Controversy. Yes, yeah, as how we look the Great Controversy and how it will be and how it will look like even in the future. Na ikakhulukazi ngendlela esibuka ngayo i-Great Controversy le, ngendlela besiyibuka ngayo, sifunda ngakhona nangendlela futhi eyambula ngakhona ukuthi kuzokwenzakalani kusasa noma ngokwesiprofetho. We thank God through different teachers who enlighten more. Siyambonga uNkulunkulu ngothisha abahlukahlukene abalokhu bembule njalo kulokhu kwanda. We know they use methodology as well as logic to understand our own history. Ngokusebenzisa ke i-methodology lesiyisebenzisayo kanye nokusebenzisa nje ukucabanga ukurizina. So our methodology started back there from 1989 with the reform lines. Indlela ke lesitolika ngayo imethodology iqale le ku-1989 ngama ngemicu le yenguquko noma ama reform lines. Alpha and Omega, isiqalo kanye nesiphetho, agricultural method, bese kuba indlela le yezolimo, streams of information, kube imfula le yolwazi noma ye information, parable methodology, indlela yemfanekiso, Acts 27. Izenzo 27. Many teachers use Acts 27 to understand the rise of and the fall of the sixth kingdom of Bible prophecy. Sorry, can you please repeat that? I'm saying many teachers use Acts 27 to understand the rise and fall of the sixth kingdom of Bible prophecy. Othisha abaningi basebenzise ke incwadi le yeZenzo 27 ukubonisa ke ukuvuka noma ukubusa nokuwa kombuso lo wesithupha, as well as the rise of the seventh kingdom. Kanye futhi ne nokukhula kombuso lo wesikhombisa, as well as the Sunday law, ne Sunday law khona lapho. We also have the understanding on world wars. Sibuye sithola ukuqonda futhi ngezimpi zomhlaba, King of the North, King of the South, nenkosi yasenyakatho nenkosi yaseningizimu, etc. Nokunye okuningi. So for Millerites, they should understand the fall of the fifth kingdom. Ngesikhathi sama Millerites kwakumele wona aqonde ukuwa kombuso wesihlanu, as well as the rise of the sixth kingdom. Baphinde baqonde futhi nokuqala ukubusa kombuso wesithupha. They should not focus on internal event only. Kwakungamele ukuthi babheke izehlakalo zangaphakathi kuphela. They should have to also understand the external event. Kwakufanele futhi bakhona ukuqonda nezehlakalo zangaphandle. And the event that happened in heaven during that time. Kunesehlakalo ke senzeka ngalesa sikhathi. They also have to understand the event that were happening in heaven during that time. O babefanele ukuqonda nezehlakalo ezazenzeka ngaleso sikhathi. So God gave them many sources required for their understanding. uNkulunkulu wabapha ke ama sources noma lapha bebengabuka khona ukuze beqonde lezi zehlakalo zangesikhathi sabo. Hence, they were able to see the fulfillment of Revelation chapter 10. Ingakho bakhona ukubona ke ukugcwaliseka kwesambulo u chapter 10. Like, for example, if I can paraphrase, Revelation 10 talk about another mighty angel. Mangake nje ngithi ukufinqa kancane ngenza umzekelo ngesambulo chapter 10 ukhuluma ngengelozi enkulu that is required, that is going to come down from heaven, ezokwehla ivele ezulwini, clothed with a cloud, and the rainbow was upon his head, yembethe ifu bese ekhanda kuba khona uthingo, and his face was as it were as the sun, ubuso bayo lengilosi bakhanya ngathi ilanga, and his feet the pillars of fire. Inyawo zakhe kuyizinsika kungathi izinsika zomlilo. John said he set his right foot upon the sea and his left foot upon the earth. uJohane ubese uthi uyibona lengelosi ibeke unyawo lwesokudla emanzini, and then lolo olangesokunxele ilibeke emhlabeni. So Ellen White is saying that represent the message that it will cross the sea as well as the distance land. uEllen White uthi lokhu kumelele umfanekiso wokuthi Umlayezo uzohamba umhlaba wonke nezindawo ezikude. Let me paraphrase also the third verse, which is verse 3. Sorry, can you please repeat that? I'm saying I'll also do verse 3. Oh, ngizophinde ngifinqeke ivesi le lesithathu, verse 3. It says, and he cried with a loud voice, as when the lion roared. Lithi lona iyakhala lengilozi ke ngezwi elikhulu njengebhubesi uma libhonga noma libhodla. And when he cried, seven thunders uttered their voices. Uma ikhala ke lengilosi noma imemeza, imidumo eyisikhombisa yabe se imemezela imidumo yayo. Verse 4 will say, and when the seven thunders uttered their voices, John was about to write. Verse 4 ke uthi ke uma imidumo le ingelosi izomemeza lemdumo eyisikhombisa, uJohane wayesethi uzoloba phansi. But he heard a voice from heaven saying unto him, Wase ngaso leso sikhathi wase eza izwi livele ezulwini lithi kuye, Seal up those things that has been said by seven thunders. Namathisela lezi zinto ezikhulunywe imidumo eyisikhombisa. Do not write them. Ungazilobi phansi. Enoch is saying those events are the delineation of events which transpired the first and the second angel's message. uEllen White uma ichaza lokhu uthi izehlakalo lezi ezenzeka phansi kwesigijimi sengelozi yokuqala kanye nengelozi yesibili. We know that that message led to the opening of judgment. Siyaqonda ukuthi leyo mlayezo ibiholela ekwahluleleni. So they were also given to understand Daniel chapter 8 verse 13. Baphinde bambulelwa ukuba baqonde uDaniel chapter 8 verse 13. Unto 2300 days, then the sanctuary shall be cleansed. Le ethi ke kuyoba iminyaka ewu2300 and then indlu engcwele bese iyahlanzwa. So they understood the event leading to the opening of judgment. Baqonda izehlakalo ezayiholela ekwahlulelweni. They thought it's the second coming. Babecabanga bona ukuthi ukubuya kaJesu kwesibili. They were then disappointed. Babeseke bephoxeka. They were also have to understood the seals, churches and thunders. Babefanele ukuthi baqonde futhi izimpawu kanye nemdumo. Yes, and they also had to understand the movement of Christ from the holy place to the most holy place. Babemele ukuqonda futhi ukusuka kukaKristu endaweni engcwele ayongena endaweni engcwele engcwele. So some of them died in faith. Abaningi babo bafa bafele ekukholweni. Having the hope of their salvation. Benethemba lensindiso yabo. But some of them were shaken out. Kodwa abanye ke babe sebanyakaziswa baphuma. They were able to see the falling of stars literally. Bakhona ukubona ukuwa kwezinkanyezi ngqo khathi ziwa. As a fulfillment of Matthew 24 as well as Revelation 6. Njengokugcwaliseka ke kwaleso siprofetho sika Matthew chapter 24 nesambulo chapter 6. Because stars were literally falling. Ngoba ingelosi sorry inkanyezi zaziwa ngempela iwela phansi. We are required to understand the fall of the sixth kingdom. Thina sifanele ukuqonda ke ukuwa kombuso wesithupha. As well as the rise of the seventh kingdom. Siphinde siqonde nokuqalwa kokubusa kombuso wesikhombisa. We are also experiencing the fall of stars. Nathi ke sibhekane nokuwa kwezinkanyezi. I understand as if in our dispensation, to us, I understand as if the meaning of the falling of stars represent the meaning of those who are in the leading positions or who are teachers. Ngiyakuqonda ukuthi ngesikhathi sethu ukuwa kwezinkanyezi kumelele labo abafundisayo. Yes. Omothisha. So the movement is composed of many teachers, different teachers. I-movement ke inabothisha abaningi abahlukahlukene. In the book of Daniel, Daniel said that the wise shall understand. Encwadini kaDaniel uthi yena laba abahlakaniphile bayakuqonda. It has already been established in the movement that the wise are teachers. Ku into ke eseqinisekisiwe noma eyaziwayo kwi-movement ukuthi bakhona othisha noma laba abahlakaniphileyo othisha, sorry. So we are all teachers. Ngakho sonke singothisha. This is why I feel joy if we are all presenting, both males and females. Ingakho ngingqongqoza ngaphakathi uma sonke sifundisa abesilisa nabesifazane nabo bonke. So Elder Pamanda expanded that understanding, saying that teachers can be also be prophets. Umdala uPaminda ke uke wanaba kakhulu ngale ngalokuthi othisha bayini, uphinda athi baba ngabaprofeti. Now we know that God does nothing but reveal their secret to their servant and prophet. Siyazi ukuthi uNkulunkulu akenzi lutho ngaphandle kokuba ambule imfihlakalo yakhe kuyinceku zakhe. So we have many things that has been revealed by God in our dispensation. Sinokuningi ke uNkulunkulu asambulele kona ngesikhathi sethu. So we have experienced the falling of many teachers from 1989 to this far. Sibeke nokuwa kothisha abaningi kusukela ngo-1989 kuze kufike lesikhathi esikuso njengamanje. And that is so painful. Lokho kuletha umunyu. Because the result will be because of the two streams of information and because of patriarchy. Ngoba lokhu kwenziwa yile mfula emibili ye-information kanye futhi nobunhloko. So we also see the events that are happening externally. Siphinde sibone nezehlakalo ezenzeka ngaphandle. Externally we see the fall of kingdoms and the rise of kingdoms. Ngaphandle sibona ukubusa kwemibuso nokuwa kwayo futhi. God has given us sufficient sources to rely upon. uNkulunkulu usinike ke ama sources noma izinto eziningi lapho esingathola khona ulwazi. We have got internal sources and external sources. Sineyindawo la singathola khona ulwazi ezingaphakathi, siphinde sibe neyindawo engaphandle. We have history. Sinomlando. We have Ellen White writing. Sibe no Ellen White nencwadi ka Ellen White. We have the Bible. Siba neBhayibheli. As well as methodology. Siphinde sibe nendlela yokutolika iBhayibheli, i-methodology. God has given us light such as never was since there was a nation. uNkulunkulu siphe ukukhanya okungakaze kube khona selokhu kwaba khona isizwe. In our history, everything is an extreme. Esikhathini sethu yonke into i-extreme. The light is expanding such as never was. Ukukhanya lokhu kukhula ngendlela engakaze ibonakale. We try to understand the little light and more light is put up above that light. Sithi sisathi siqonda ukukhanya okulethiwe okuncane kuvele kuze okuningi okungaphezulu kwalokho. So because of this understanding, we understand that now our Sunday law will be associated with election. Ngenxa yalakuqonda sesiyazi ukuthi ke iSunday law izobe iphathelene nokhetho noma ama-elections, especially in our dispensation, ikakhulukazi esikhathini sethu, because there were so many elections before. Ngokuba sekube khona ukhetho oluningi phambilini. But why this one? Kodwa kungani kuyilolu esilubona njenge-Sunday law? So according to my understanding and according to the methodology we are given since 1989, Ngendlela ke ngiqonda ngayo nangendlela esitolika ngayo i-methodology kusukela ngo-1989, as we listen to different leading teachers in the movement, nafuthi lapho silalela othisha abahlukahlukene kwi-movement, they speak of one message. Bakhuluma ngomlayezo owodwa. And we are in consensus at the moment. Ngalesikhathi lesi kubukeka ngathi siyavumelana, sihamba ngazwi linye. We have seen the development of the Sunday law. Sibonile ukukhula komlayezo we-Sunday law. We can be able to thread the waymarks backward and forward. Siyakhona ke ukuthunga imikhombandlela ukuya emuva siphinde siye phambili. I think it was for the first time from 1979 to 1989 to see the beginning of the overthrowing of American establishment. Ngicabanga ukuthi kungokokuqala kusukela ngo-1979 kuya ku-1989 la sibona khona i-establishment ye-America iwa. It was overthrown from the inward. Ya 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 yawiswa ngaphakathi. We can trace this in different perspectives. Singakhona ke ukubuka lokhu sisebenzisa indlela ezihlukahlukene. But it took 10 years for the enemy to develop into its fullest. Kwathatha iminyaka 10 ukuze isitha sikhule size siphelele. At the same time, we are required to understand Revelation 17. Khona manjalo sifanele ukuqonda isambulo chapter 17. Because it tells us more how the sixth kingdom will fall and how the seventh kingdom will rise into power. Ngoba le chapter isitshela kabanzi ukuthi umbuso lo wesithupha uzowa kanjani bese lo wesikhombisa ukhula kanjani wona. We can also understand by that we understand how ancient Israel fell. Singaphinde sisebenzise indlela yokuthi siqonde ngokubuka uIsrael ukuthi yena wanqotshwa kanjani noma wawa kanjani. That the rise of the kingdom is based upon the principles surrounding that kingdom. Ukuthi ukubusa kwalowo mbuso kuphathelene nemigomo lo mbuso isebenzisayo. The fall depend also to the principle guiding that institution. Nokuwa kwakhona kweyamene nokuthi lo mbuso usebenzisa miphi imigomo noma miphi imithetho. Yes. So when Israel respected God, they become a kingdom and they were established and under the guidance of God. uIsrael lekhathi elalela uNkulunkulu ke wasimamiswa ngaphansi kokuholwa nguye uNkulunkulu. They were established under the principle of to love God and to love your neighbor. Bakhona ukubusa phansi kwemigomo noma kwemithetho ethi thanda uNkulunkulu uphinde uthande umakhelwane wakho. We can see that that principle also embraces equality. Siyabona ukuthi ke leyo mthetho iphinde isabalale izifike ekulinganeni. But when they turn away their focus, Kodwa uma befulathela ke lemthetho, they were then overthrown. Babe sebenqotshwa. They were overthrown by other kingdoms. Banqotshwa eminye imibuso. So the kingdom that came after Israel also did not do well. Nalombuso ke oze emva kwalo wakwaIsrael nawo awenzanga kahle. We can count maybe from Assyrians, Babylonians, Medo-Persia, Grecia, Roman, etc., etc. Singayibala yonke lembuso ungasuka kwe-Assyria, iBabylon, iMedo-Persia, iGreece, kanjalo kanjalo. But if we want to understand the sixth kingdom, we can leave Assyria aside and focus on what has been revealed in the book of Daniel. Kodwa masifisa-ke ukuqonda umbuso lo wesithupha, singabeka i-Assyria eceleni bese siqala lapho kuloko okumbuliwe kuDaniel ukuthi waqala kuphi. Because Daniel started from Babylon, Medo-Persia, Greece, Rome as iron, Rome as iron mixed with clay. Ngokuba uDaniel uthi mayibala lembuso uqala eBabylon, athi Medo-Persia, athi Greece, athi Roma insimbi, bese athi iRoma iyinsimba no, insimbi nobumba. And we know that at the end of the state there are these divided kingdoms. Siyazi ukuthi ke egcineni kwakhona kuba lembuso ehlukahlukene. Weak on the other side and strong on the other side. Ibuthaka ngakolunye uhlangothi bese iba strong ngolunye uhlangothi. So if we focus on Revelation 13, Revelation 17, Daniel 2, Daniel 7, Daniel 8, Daniel 9, as well as Daniel 11. Masibuka ke lezi ncwadi esezibaliwe, iSambulo 13 kanye no17, noDaniel 2, no7, no8, no9 kanye no11. Siyakhona ku We can trace the rise and fall of the sixth kingdom. Siyakhona ke ukubona umbuso wesithupha lapho uqala khona ukubusa ukhuphuke njalo. Once a kingdom abused its power, umbuso mawuqala ke bese usebenzisa amandla awo ngendlela engafanelekile, or failed its mission to protect the people, or bese uhluleka ke enjongweni yawo onikezwe yona ukuthi uvikele abantu, that kingdom will fall. Loyo mbuso noma kanjani uyawa. We can trace that using the example of Babylon when it rise and when it falls. Singalandela ke sicubungule ngeBabylon, sibuke ukuthi yabusa kanjani nokuthi yabe sinqotshwa kanjani futhi. When it was good, it was able to judge other kingdoms. Lekhathi isalungile iBabylon yayikhona ukuthi yahlulele eminye imibuso. But when it was bad, beginning to drink wine with the things of God, then it began to fall. Yashintsha yaba yimbi, yaphuza iwayini, yasiqala ke inyathela abantwana bakaNkulunkulu. It was then overthrown. Yayisinqotshwa ke. So if we trace back how Israel were kept under Egypt, uma ke singabuyela emumva sibone ukuthi uIsrael wayegcinwe kanjani ngaphansi kweGibhithe, we can understand that there are prophecies that were fulfilled during that dispensation. So bona ukuthi kuneziprofethi ezagcwaliseka ngaleso sikhathi. Sometimes even Pharaoh can dream dreams, and then we have got Joseph who is going to interpret the dreams, even there in Babylon. Kwesinye isikhathi siyakubona lapho noFaro uqobo lwakhe wayephupha amaphupho, kukhona uJosepha ukutolika lawo maphupho. And those dreams will become into its fulfillment. Lawo maphupho aye aye ayehamba aze agcwaliseke njengoba waphuphile. So God has a special people in all generations in order to give their light. uNkulunkulu ke une prophet ku ono unikeza ukukhanya kubo bonke abantu kuzo zonke izikhathi. So he has a special people in all dispensations. Unabantu abakhethekile kuzo zonke izikhathi. God wanted their light to be known. uNkulunkulu wayefuna lokukhanya kwabo ukuthi kwaziwe. Now, Millerite understood the fall of the fifth kingdom. Ah, manje ke ama Millerites wona ayefanele ukuthi aqonde ngombuso wesihlanu. They saw the rise of the sixth kingdom. Babona ke ukuqala kokubusa kombuso wesithupha. That the sixth kingdom establishes human rights. Ukuthi lo mbuso wesithupha uletha ukuhlonishwa kwamalungelo. Also freedom Of conscience. Nenkululeko ngokukanembeza. So if we trace back from 1798 up to this far, we can understand how democracy is falling or how it is rising. Masingake sibuyele emumva ke sibheka kusukela ku-1798 ukuza ngapha, siyabona ukuthi inkululeko noma intando yeningi inqotshwa kanjani. The fall of human rights, the oppression of conscience, then we can understand that the Sixth Kingdom is falling. Ukunyathelwa kwamalungelo kanye nokunyathelwa kwamalungelo kanembeza, siyabona ukuthi lo mbuso wesithupha uwa kanjani noma unqotshwa kanjani. So from 1979 up to 1989, we have got this political power, which is like a religious political. Ukusukela ke ngo-1979 siya ku-1989, siyabona ukuthi kunale nhlangano ke inhlanganisela, ihlanganisa ipolitiki iphinde ihlanganise nenkolo. It was led by Jerry Falwell. It was called Moral Majority. Yayiholwa ke uJerry Falwell, ibizwa ngokuthi i-Moral Majority. So it began to take part in the election of president. Yaqala ukuba nengxenye ke ekukhetheni omongameli. But Jerry Falwell was having an ideology. uJerry Falwell ke lona wayeneyimfundiso ezithize. He wanted to make America great again. Wayefuna ukuthi iAmerica iphinde ibe nkulu njengakuqala. It was himself who began to do away with American establishment. Ngoqobo lwakhe wayefuna ukususa i-establishment yase-America. So if we talk about an establishment, we talk about an entrenchment or a dominant of network and elite institutions. Uma sikhuluma ke nge-establishment, sikhuluma ke ngalapho laba bayizikhonza khondla befuna ukuthi babe ngaphezulu bona. Power structure. Nezikhungo zabo. Sorry. Oh, amandla, babe namandla kanye ne structure. And intellectual individuals that shape USA policy. Nalabo abahlakaniphileyo ke ababhala imithetho yase America. Culture and economic life. Ngezamasiko kanye nokuphathelene nezomnotho. It also includes government officials. Lokho kufaka namalunga kahulumeni. Corporate leaders. Nalaba abahola ezemsebenzi. Media elite. Abahola i media. As well as academic institutions. Kanye nezikhungo zemfundo. So American establishment was established with adoption of the Declaration of Independence. Le establishment ke yaqalwa ngesikhathi lapho be ngesikhathi se Declaration of Independence. So by that time it was 4 July 1776. Isikhathi lapho kwakuyi-4 zaka July ngo-1776. But on September 9, 1776, they adopted this name, United States. Ngeyi-9 kaSeptember babe seke ba adopta in a Declaration of Independence. So they adopted this name, United States. Oh, sorry. Babe seba adopta leli gama lokuthi bayi United States of America. Yes, Or United by 4 States. July 1776, the Declaration of Independence, and by September 9, 1776, they adopted this name. Oh, ngeyi-4 July 1776 ba adopta i-Declaration of Independence, and then ngeyi-9 kaSeptember ba adopta igama leli United States. And that symbolized freedom and independence. Lokho ke kwakuwuphawu lwenkululeko kanye noyimele geqe. Before it was called United Colonies. Qala babebizwa ngokuthi ba-United Colonies. But when they become free from oppression by Britain, they then become United States. Kodwa lekhathi ke behlubuka kwi-Britain babe sebeyibiza ngokuthi ba-United States. Now they were known for exercising human rights and Declaration of Independence for all people. Babe sebaziwa ke ngokuthi bawahlonipha amalungelo abantu no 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 ne sorry, can you please repeat that one? Okay, I'm saying they adopted this name, United States. Ngithi ke ba adopta leli gama ekuthiwa United States because they become free and they adopted this Declaration of Independence. Ngokuba bakhululeka. Yes, they were free from being oppressed by Britain. Ba sebekhululeka ekugqilazweni yiBritain. So when they are experiencing this change of name and adopting this Declaration of Independence, that's where they were free. Kathi ke be-adopta leli gama bephinde be-declare i-independence le, yilapho khona abakhululeka ke ngempela. So when the fifth kingdom fell and the sixth kingdom rise, ngalesikhathi ke kunqotshwa umbuso lo wesihlanu kuqala ukubusa lo wesithupha, the people in USA during that time were few in number. Abantu ke e-USA ngaleso sikhathi babe ingcosana nje. And there was a progressive immigration. Kwakukhona ukukhula ke kwabantu abaphuma ngaphandle bezongena khona e-USA. Laws were also formulated that allow immigrants to exercise their freedom. Kwaba nemithetho ke evumela ukuthi laba abafikayo bekhona ukuphila bekhululekile. By then all people were treated equal. Ngaleso sikhathi bonke abantu babephathwa ngendlela elinganayo. So if we trace back the first wave of feminism, uma ke sibuyele emumva siyobheka i-wave yokuqala ye-feminism noma yokulwela amalungelo abantu besifazane, it is clear that it began before 1798. Kuyacaca ukuthi iqala ngo-1798. So in 1848 it began with the Seneca Falls Convention. Ngo-1848 iqala ke ngale ndawo ekuthiwa i-Seneca Falls, i-convention yakhona. It lasted until the 19th Amendment. Leyo convention yathatha isikhathi ke yaze kwaze kwafika isikhathi se sokuchitshiyelwa komthetho wesi-19, i-19th Amendment. Pat, are you still there? Are you still there? And there was someone who was calling, then my phone was disturbed. Okay. So, okay. Yes, I was saying it lasted until the 19th Amendment. Ngithi ke ithathe isikhathi kwaze kwafika isikhathi se-19th Amendment. The 19th Amendment, and it was led by Elizabeth Cady Stanton. Yayiholwa ke u-Elizabeth Stanton and Susan B. Anthony. And Susan B. Anthony. It focused on women's property right. Yayibheke ke kumalungelo abesifazane ukuthi babe neproperty. The right of education. Nelungelo lokuthi bathole imfundo. It also focused on issues of it also focused on legal issues. Iphinde ibheke ke nakwezomthetho ukuba bamelelekile yini. Primarily on securing women's right to vote. Ikakhulukazi ukuthola amalungelo ukuthi bakwazi ukuvota abesifazane. It was also focusing on inequality in legal perspective. Ibiphinde ibheke ke nokulingana ngakwezomthetho. Before, women were not allowed to vote. Ngaphambilini abesifazane babengavumelekanga ukuvota. But as equality was progressive and democracy was progressive, kodwa ngalesikhathi ke ukulingana kulokhu kukhula nentando yeningi lokhu ikhula, they have to reform human rights in its fullest. Kwafanela ukuthi bawashintshe amalungelo ukuthi aze aphelele. Then it followed by the second wave feminism. Kwalandela i-wave yesibili yokulwela amalungelo abantu besifazane. And that began in early 1960s and lasted 2 decades. Leyo yaqala ke ngama 1960s, yathatha iminyaka engama-20. And ending with the feminist sex wars in early 1980s. Yasigcina ke nge-feminism le eyempi ephathelene Second wave nezocansi. Feminism. Yes. So that one, that second wave was replaced by the third wave feminism. Le wave yesibili ke ye-feminism yabe seyona i-replacewa noma isikhundla sayo sithathwa ile eyesithathu i-feminism. Yeah, especially in early 90s, 1990s. Ikakhulukazi uma kusaqala izikhathi zama-1990. So elections before was not problematic. Ukhetho ke phambilini lwalunganazi izihibe, lwalungasiyo inselelo kangako. President that were elected were fighting for uplifting human rights. Omongameli ababekhethwa ngalezo zikhathi babelwela ukuphakamisa amalungelo abantu. But since 1989, we see American history begin to change. Kodwa kusukela ngo-1989 sibona umlando we-America ushintsha. They wanted to be great. Bafuna ukuba bakhulu ngaphezu kwabo bonke. Then we see a great turning point in American history. Sibona ke ushintsho emlandweni wase-America. Election will then become a matter of Sunday law. Ukhetho ke luphenduka i-Sunday law. We can see a turning point even in the constitution. Sibona ushintsho noma ubuka umthetho sisekelo wabo. The problem will start with overthrowing human rights. Inkinga iqala la ekuthenini baqhezule amalungelo abantu. So, if I'm not mistaken, Obama was the last president in American history who fought for equality. Uma ngingenzi iphutha, ngicabanga ukuthi umongameli uBarack Obama uyena wokugcina obelwela amalungelo abantu emlandweni wase-America. After Obama, we can see and feel the bitterness of the seventh kingdom. Emva kwa-Obama si sithola umunyu nokubaba no no nobuhlungu bokubusa kombuso lo wesikhombisa. Because Trump is going to enter into this sixth kingdom. Ngoba uTrump uzobe sengena kulombuso wesithupha. But instead of balancing the court system, he was allowed to choose judges for himself. Esikhundleni sokuthi ke abalance amajaji laphayana einkantolo, siyabona ukuthi uyibese ayikhethela lawa ahambisana naye. He was very biased. Ebecheme kakhulu. He chose conservative judges to replace liberal judges. Ukhetha ke amajaji lawa ngama conservatives ukuthi azongena ezikhundleni zalawa ngama liberals. So the sixth was downfalling, the seventh was rising. Umbuso wesithupha kubunqotshwa, kodwa lo owesikhombisa wona ubuqala ukubusa. In 2016, we saw the election of Donald Trump. That election was the increase of knowledge for 2019. Ngo-2016 siyabona ke ukukhethwa kuka Donald Trump, sikubona lokho njengokukhula kolwazi noma ukwanda kolwazi okubheke ku-2019. In June 2020, in June 24, 2022, we see the constitutional right to abortion in the United States overturned. Ngo-24 June ngo-2022 sibona lapha amalungelo okukhishwa noma okuhlela ereverswa, ebuyiselwe emumva noma The Supreme esuswa. Court, the Supreme Court issued this ruling in Dobbs v. Jackson, which is Women's Health Organization. Inkantolo ke yabe se ithatha isinqumo kuleli cala elibizwa ngokuthi i-Dobbs versus Jackson's Women's Health Organization, which was officially eliminated in the federal standard established by Roe v. Wade. Roe v. Wade. Yasuswa ke ngokusemthethweni eyayibekwe ngesikhathi se-Roe v. Wade. So it was put long ago in 1973, but now we see it overturned. Yayifakwe ke emthethweni ngo-1973 i-Roe v. Wade, kodwa siyayibona ke ngo-June 24 2022 isuswa. And return the authority to regulate and prohibit abortion. Kwase kulethwa imithetho ke ezovimba ukuthi abesifazane bayikhethele ukuthi bafuna ukuhlela noma ukukhushulwa kwezisu. So we can see that the ruling president after Obama began to overthrow human rights. Siyabona ukuthi umongameli obusa emva kwa mongameli Obama ukuthi uze vele uzosusa amalungelo abantu. But of course, we can track the waymark and trace it back to 1980, from 1989. Kodwa ke vele singabe sesithunga imikhombandlela, sibuyele siyoyibona lento eyenzeka le ku-1989. So I'm about to end. Ngiya emaphethelweni esifundo sami. There was also DACA, which was implemented in 2012. Khona no DACA owalethwa ngo-2012 2012. We know that our 2012 is our waymark in the land of the priest. Siyazi ukuthi ke u-2012 umkhombandlela ku line wabapriest. But it faces legal challenges in the USA Supreme Court. Kodwa ke yabhekana nenselelo kwezomthetho kule nkantolo. So the US Supreme Court blocked Trump administration to attempt to end DACA. Le nkantolo yase-USA yamvimba ke uDonald Trump ukuthi aqede lolu hlelo le DACA. We can see that Donald Trump was already wanted to do away with this DACA. Siyabona ukuthi uDonald Trump vele wayelokhu ehlosile ukuthi alisuse lo hlelo le DACA. But the Supreme Court blocked him in 18 June 2020. Kodwa inkantolo ephakeme yamvimba ngoJune 2020. While a Texas judge declared it unlawful in 2021. Kodwa ke ijaji lase Texas lathi lokho akukho emthethweni ngo2021. So where can we see the election of Donald Trump again? Sizobona nini ke ukhetho lika Donald Trump futhi? Because of time, it was in 18 July 2024. Ngenxa yesikhathi ke, i18 zika July ngo2024. So that jeopardized human rights and democracy was destroyed. Lokho ke kwa kwenza ukuthi ke amalungelo abantu anyathelwe. His election was a symbol of the final overthrow of American establishment. Ukukhethwa kwakhe ke kwaba uphawu lokunqotshwa kwe-establishment. And it cannot rise again. Angeke iphinde ikhuleke i-establishment e-USA. So we see how elections become a symbol of Sunday law. Siyabona ukuthi ukhetho luba kanjani uphawu lwe-Sunday law. Elder Terry led us point by point to the formation of Sunday law. Umdala uTerry usiholile ke mkhombandlela emva komkhombandlela esiholela ukuthi sigcine sifika kwi-Sunday law. Elder Tez and Elder Pamanda enlighten us thorough that Sunday law was not Sabbath versus Sunday. Umdala uTez nomdala uPaminda basihola, basifundisa, basiqondisa kahle, basitshela ukuthi iSunday law ayiphathelene neSabatha, libhekane nesonto. So when Elder Terry came, we see the progressive of the light until we are in the same consensus. Uma efika ku-Elder Terry efundisa naye, siyakubona ukukhula komlayezo kuze kufike la khona sivumelana khona. We know now that indeed election, not all elections, but July 18, 2024 is connected with the Sunday law. Siyabona ukuthi ke ukhetho, hayi lonke ukhetho luke lenzeka, kodwa lolu oluqala ngomhla ka-18 kuJuly 2024 luphathelene neSunday law. So in this my first study, I wanted to show the development of Sunday law back then until now. Kulesifundo sami sokuqala ke bengifisa ukubonisa ukukhula kweSunday law kuze kuzofika lesikhathi esikuso. In my second lesson, I will focus on Revelation 17. Kwisifundo sami sesibili ngizobe seke ngigxila kakhulu kwiSambulo chapter 17. So this is the end of the lesson. Isifundo sami siphela la. If there is comment or addition or subtraction, I will just pause for a few minutes to allow the comment to take place. Ngizobe sengikhokha umoya lapho ngibheke imibuzo nokulungiswa nokukhona okuchezulwayo nesingakuphosa esivivaneni, ngizobe ngilindile. So in the absence of comment, we are going to pray. Ekungabini bikho kwesingakusho, sizobe sesiyakhuleka. Tammy, can you please pray for us? Okay. Can we please bow our heads? Dear God in heaven, our Lord, how wonderful thou art. Thank you so much for the studies you have been giving us throughout this whole time, since from 1989 up to this time. We thank you, dear God. Even the study we have just had by our teachers, even Uphatumuzi at this time, we thank you, Lord. We thank you that the light has been increasing and you have helped us to catch up with this light. We thank you so much. What a privilege it is to live at this time and under your kingdom. We thank you so much. We pray that you may help each and every one of us to comprehend this message, to internalize it, to consume the little book, and let it be sweet. May we be successful at this time, Lord. We plead as the camp continues, we plead that you may be with us. Help us to meditate upon these things until they are all fulfilled, that we may have joy when you come to take us home. We plead, we thank you. In Jesus' name, amen. Amen. Thank you very much, Tammy. Over to you, Letwin.